Mark. Mama ayithanda ngabantu ngakanani. Leyo brown. Sunboy night. Ngizongibuka nje ukanda esibukweni namhlanje. Bambelela. Ngizobambelela. Bambelela. Ngizobambelela. Bambelela. Ngizobambelela. Bambelela. Ngizobambelela. Bambelela. Ngizobambelela. Hey, ifone yami vele isiqatha. So vota la. Labakithi azasibanake phela. Okay, Ngathi bafuna ukuba serious asebana. ngathi Cha sesingcono nisisi. Sesingcono. ngoba senkosi lokusineka nje. Phela xa ngafuna nokunibona ebefuna ukulokhelele nje ebengekho right. Manje se right. Nqola unali pen la. Ayingaliphi. Noma umsizi. Kade ubufunda kanjani ungenazo izinto zokubhala? Ipeni ne-exercise unoma kanakho. Sanibonani. Ukanda lo asikhakhani isibongo. Ayikho indaba exoxwayo sizovota. Ngizocela ningivotise. Ela nje ningiphi isikhathi senu nama 20 rand eni nama 50 nama 30 siyavota nje. Ulive wami kade ngubambe emini ngiphume no 1000 ba and 50. Ngiphume no 1050 rand ngivota. So ngiyanethemba kakhulu ngani zakho. Nje manje sizobhala i-account number la ephepheni. Ganda Matiyo sawubona. Ubuhle bokhaka ngiyaqala. Kuvotana laphuma. Ngizonibhalela njengamanje i-account number esizodeposita kuyo ivote khona manje. Anasikhala. Iphepha. Kulula ukuvota ngani zakwethu menizovota nginibuka kanje ngamanje. Ngiyabonga ke. Yabo menizovota sibukana kanje. Obafuneka siyabhalisana. Ngizofaka nenamba enizofaka kwi-airtime abakholela ukufaka i-airtime kodwa indlela elula yiyo leyo yokutransfer eCapitec. Ngeke mina ngingabi nemoto. Ngeke imoto yami izosatha amanye amantombazane. Nginethemba kanje. Awuna umjovo thofile esemka 40 rand wamvotela. Uba Umjovo. airtime ya 40 rand Mina wangu. ngifakele i-airtime ka 40 rand wamvotela. Ikhona yona i-airtime engayifici enambeni le nganginikeze yona and ngavota ngayo. Yayisiningi ke ingasesiyona isho 40 rand yayisiningana. Nami kwaqhuma lokho. Umfana ngenzela ngitshela ukuthi Ela senzele ngempela lo afana wamanje. Okay ngani zakwethu lana sizovota uCapitec lo. Capitec wami uzothi Ayibo Andile Khuzelani. Miss N batheni ngani I'm the biggest fan. Awuvote lapho uyincanana. Emfoka kancanana. Kuyavota la.
Uhlobo ongena steering usibani madoda. Miss N Buthelezi. Yes, sayibhala. Ngisayibhala i-account number khulekani. Ithi 208 34 Hawe mfakazi wenkolo. 34 Kanti uvinjwa yini vele ukuthi sinikeze lo 100k. 31. Mbhaleleni lo. Yes. Lo sukube nginika 100k nje. Yesho. Cela ungiqomisela unqola ngizokuvotela ngo-1000. Amawala. Awusasho nokuthi 3. Uye uCapitec lo ngubhalayo ngani zakwethu nayi account number. Inkinga leli phepha libo lenzaniki. 2083 34 34 931. Cela ningibhalela lapho phansi. I-account number yase Capitec 2083 39 39 ish 28 34 34 angisingolo 208 34 34 931. Cela ningibhalela phansi. Ngacishe ngabudokotela. Usibani madoda. 28. Yes. No, uketshile kamdlalo okamdlalos shot 0 208 Thobele nazo. 208 34 34 931 208 34 34 931. Izothi Miss N Buthelezi yabo mjofo kunjalo. Uvota noma ingamalini ofisa ukungivotela ngayo ithi transfer u10 noma transfer u20 noma transfer u50 mina ngizosho la ukuthi singenile bese ziyakhala. Welifa awuthi ke ngublock ngoba manje unesikhathi sokudlala angidlali mina la. Ufake i-account number engingayazi ulifa ucathi ngiyadlala mina ngidlali la. Yamblock umuntu untswi ngoba angidlali mina yena uyadlala. Delete waphi comment? Angikhona ukuphina i-account number. Sengimblockile. Angikhona ukuyiphina i-account number but ngizocela silokho esiyifakile nje la. U28 u208 34 34 931. Your admin pin please. 208 34 34 931. Kanti i-comment iphinwa kanjani? Mhlambe yimo ngazi. Cause ngiyayiphina bangitshela ukuthi you can't pin this comment angazi kanjani. Ngenze into zami. Nawe enze into zakho. Ngiyangiblock umuntu untsuyi. Guys in shame ngicela ningiphineleni nani phela i-comment. Sanibonani kodwa ngisakhala ngenqola. Phephisa. Shuthi thulaki. Sasithulisile. 208 34 34 931 Miss N Buthelezi utransfer u50 lapho nguvoti. Ithini number yakho abazofaka ku-airtime? Majali kanti ubavotisanga ngani esontweni? Uthatha imali umnikelo. Ngiyavotela ukuthi ngibone imoto. Ngivoteleni Majali. Esesontweni ngizovota. Nge-airtime. Noma utransfer khona i-account number. Noma malini qala ku10 Guys in shame 283 208 34 34 493. No, Oh 208 34 34 931. Ngiyaqola dunami. Shanenye ke. Ezombili. Guys in shame asikhona ukunifakela inamba enizofaka kwi-airtime because
iyakolodi inamba yazi Nkosi yami nangumuntu oyifaka kahle bayifaka kahle bonke abantu ilokhunja inkinga iphineki lokho Mthabo ayivumla Kubi sure news content nansi lokho nje Mthabo ithini you can't pin comment when there are star comments in your life ama star comments into enjani Ikuphi camp? Okay ucela ngimenze moderator ezongiphinela Ubani lo? angimazi uzongiphinela ilokhunja moderator yenziwaphi comment settings star comment angivale lama star comment man elungenze moderator ngizokuphinela Asengifake lokhu live. mana thi ngibhale mina bathi ngibhale mina bese Capitec angithi account number 208 34 931 send okay nansi okay ayivumi futhi ayivumi nje understand why kayizini shem ayivumi ngiyazama ukuyiphina la bese ngiyibhalile ayivumi andithi ngizama ukwenza umuntu othi ngimenze umoderator ke wenziwaphi ke yena uvelo hear your voice la ngifuna ukuzizwa mina nakho no live moderators yet ngenze bani moderator ubathi ngimenza moderator sengimkhohliwe futhi asaveli naye ngizonto uminenhle okay ngimthole phonje moderator mina nangu minenhle minenhle oqaqene uminenhle nje futhi uminenhle lento kaphephule enzo singamboni kahle hayiwa sebephephula bonke manje ngisamboni nominenhle aze ngadideka aze ngadungeka umqondo ngimthola uminenhle uqoba ibhale so 322 nangu minenhle nje uyavela but angimtholi bengimfuna minenhle yonaye shem yonaye unabo underscore abani sengikwenzile nje weminenhle sengikwenzile mina inhle
Okay yini yazini i-account number kanza kwethu so lokho siyiphinda but naye sengimenzile uModerator cela ukuthi engiphinele kubantu asebeyibhalile bayibhale kahle ngibonile mina yeah khanyisa kuhle ku right makhansela ngiqamile bo nami ngathi ngidukile nje ngathi ngilahlekile i-account number le kade ngiyibhala mina bese ngizokwazi nansi 208 34 34 931 uyibhale kahle kusisi pin comment kodwa inkinga yakhe yabo iyamnqaba approve nansi sengikhonile ukuyiphina le ngithi bese ngithi quality ngimtholela uphini ngithi nawe u-onisiwe nje ayikhashi umsayisa hlumeze awulethe ngihlumezile manini guys seyabonakala sekuyaphineka manje okay asibeni serious emasiyekeni manje indaba zokuphina manje siyasebenza okay ngane zakwethu ngisacela ukuthi ningivotele nayi account number ngiyibhalile la account number ithi 208 34 34 931 manje bathe iphendukile ngithi shothi manje ngiyifaka kanje Hazimele ngiyibhale yabo nqono mele siyibhale shuthi siqale ngapha njengasefonini yabo iphendukile ngempela esibukweni phela ngithi ke kuthe kanti kade sizogcina iseshoni mina enhle kanti indaba ungasaphini phina phela i-comment mina enhle okay Miss N Buthelezi khona ukuthi afake malini ibhalini ufaka noma imali nje esemandleni akho qala ku10 rand ukutransfer ithi 2 uphu 0 lanqala ona ngi20 8 yes 208 34 34 931 esafuna kahlomendlini phela sisendleleni siya zahlomendlini nqola ngeyi6 kahlomendlini ne uthini manje mnenhle ithi kunama star comments kanti ama star comments avelaphi kanti nganjenge official leyo nto mina azini asivedeni nje siyekeni lento leyo ukuthi ngilokhe phinwa la asivedeni sisebenze njengasekuqaleni because ekuqaleni kwenzekile yonke into
Ama-star comments mosingwa official. Okay, nkanza yathi ngisacela ukuthi ngoba iyanqaba ukuthi siyiphine, ngisacela ukuthi simane silokho siyibhalile nje account number. Silokho siyibhalile nje account number. Account number ngazi mina ngingayiveza kanjani because that iyaphenduka uma nginibhalele ephepheni yenza nje iyaphenduka. Phone yakho. Okay, phela. Ngizogada manje ukuthi bayafaka yini. Uma ngibhale bafakile ke. Usayifakile uSjali 50 rand. uSjali uyifakile. Mangithi kanje iphepha ngiliphendula ngilithi aniboni still. Othi ngibhale ngapha kanje. 20834349131. Ngiyabonga Sjali. Nang nje unqola ukhona nang. Lo. Ibhale siphungu ngicela ungifollow ngicela please banilotha ngikho. Madoda. Ngizonifollow nangivotelele. Nisacela ukuvota la kuqala anti indaba manje. Bafethu shem. Ngiyabonga kakhulu kuSjali. Akusiyena uMajali ongivotelile. Angangivota phe Majali. Ngiyabonga kakhulu Sjali kodwa i-account number ithi 20834349131. I-account number ithi 20834349131. Okay, kukhona abanga understand ukuthi kuthiwani lana khona abasanda kungena manje. Thimbo. Yes. Wena vesana ukopisha account number ngiyabhala kanjalo. Okay, abangena manje ithi indaba kuvotelwa ugandaganda ukuthi ethole imoto. Nimvotela kanjani na? Ngoku-understanda kwami ukuthi abantu bayanqena ukuvota futhi kuyavilaphisa nje kunesicobecobhe. Kodwa mengilapha phambi kweni nginibangela isidina ngiyazi ukuthi nizogcina niyavota, nizogcina ningisupporta ngoba nani nizobona ukuthi ngiyimisele. Okay. Sengize nginibhekela ini ke manje indlela elula yokuthi ningivotele. Nizofaka kimi imali ngivote khona la live nginikhombisa ukuthi sengivotile. Nizovota kanjani ke? Nizovota ngokuthi ngizonilifta kanti indaba. Nizovota ngokuthi ningitransfer imali mina nginivotele. Ukutransfer kuqala ku10 rand kugcine ku1500. Noma ngabe uno 50 rand okay eqaleni bengilive la besikhuphuka ngama50 kanje ngoba uSjali eseqalile wangifakela malini u50 rand. So uSjali wabaphinda kabili. Usengifakela u100 rand. Okay, but usikhinkile uyaphila yini ngisacela ukuthi ungivotele. Nayi account number enizofaka kuyimali bese ngiyavota mina la live. Yezwa yini nginikhombisa ukuthi sengivotile. Ithi account number 208 34 931. Ngiyabonga kakhulu but umpingo uyena uSjali ngiyabonga kakhulu. Ithi sorry account number ithi 208343491. Iyona account number kufakwa kuya ama50 rand leyo njengamanje sengino 100 rand. Nayi account number guys. Nansi. Ngiveza kahle nqola. Athi please. Manathi ke. Nansi. Ile yakho. Yes. Uhlekani manje? Ngisho ukuthi ngaze ngayintombi boza nginibhalele kahle account number 208343491. Nayi guys, account number ithi ngiqhamisa.
Sho nje mina ngizolokhe ngiphethe i-account number. Njengamanje sino 100 rand obuya kubani ku-Sjali. Ngizoloke nje nginikhombisa. Mama ngazi ukuthi ngizothini la. Khinkile apha amaguzu. Ngola fethu awubatshela singisacela bengivoteni. Sanibonani guys njani? Inqola gandaganda le. Guys phela cela nivote. Angizohlala kwi-front seat nami ngizoniqhelela mase nifikile. Angeke nje ngihlale kwi-front seat ngizosuka guys ngiyathembisa. Ubumnandi umcimbi ematshingi la siyabonga amakuze ubumnandi. Lo besina iPMP izolo. Ubani wakabuthelezi? Ukandakanda. Khohlwana ubuthelezi nina enzani lokho esikucelayo mama. Ngola yazi phela ungaquza abantu bami la. Thiwa uphume kuthiwa ngiphume kwibhasi. Ethenda comment le. Yazi comment ifethe engakhulumi ngemali ngicela ungayifundo manje. Mhlawumbe nje bagcona la abantu lawo nawo. Okay, ufuna ungenza ikhanda wafethu obuye silenze leli khanda leli likeleni. So lenza ikhanda. 34 nganzako. 34 208. Msubhedisi. 208 34 931. Miss N Buthelezi. Hayi yabona ngikhuluma izinto esingazazi Miss N Buthelezi. Uso right nginqola kusafani shem sengingconyana nansi sengiqhamisile 208 34 931. Ngiyabonga kakhulu ku shoot sesino 130 because uenzile no esihle uthi usende u30 rand shuthi sesinomalini sesino 130 vote kubonakala manje sisivote mana hayi ngizovota mase su 300 sengizovota into eqondile ethi phahla umama kaHloma endlini eSjali ngiyabonga kakhulu mama kaHloma endlini ngiyabonga kakhulu Hayibonanga uZulu Kezulu ufaka u60 rand ngiyabonga bhuti ukhaya nangikhaya fakile nanga ubuthayo fakile u60 rand njengamanje vela ama notification ase u3 sesinomalini sesino 160 iyanyuka njalo imali sesino 160 manje uyaya yini kumemulo ka ngisendi 150 awukakaveli mamnxusa ukaveli 150 Now 100 rand. Ubani ufakile 100 rand usithole usefake emalini u100 rand. Asikakayibone yakho nkunzi kayihlehli. Njengamanje sesino 260 plus u30 rand lo ofakiwe. Kodwa I think kumele ureport now because mina yami ngireporta ngisho 5 rand. Uzo reporta. Njengamanje sesino 200 enbanqola and 60. Yeah, manje sesino 260 mayese 300 ngiyaqala ke ngiyavota ngawo 300 niubone ngithi phahla ngivote ngawo niubone 5 rand ke kemoya reporta ngendlela nje engithanda we ophinda uSjali waphinda uJali sizoshona kushuthi la waphinda uJali uSjali wasengifakela kangaka eSjali ungifakele kathathu manje usefaka 150 nje yedwa eSjali Okay njengamanje ethi ngivote ngoba manje khona engimthumelile ngathi akaphose lapho usisithole ngiyabonga bhuti usikhinkile usisithole ufakile u100 rand ufakile impela u100 rand siyabonga siyabonga bhuti njengamanje once yathi 500 ngiyavota ifake 1000 hayi bombali ngizokushaya nambali umbala simlindeni Guys ngiyacela singancokoli la ngoba ngizoquleka njengamanje inhliziyo yami iyashaya njengamanje inhliziyo yami iyashaya so nayi account number guys oyibona ngisacela ukuthi eyibhale ithi 208 34 931 ngiyabonga kakhulu kubhuti usikhinkili ngiyabonga kakhulu kuSjali osefake kathathu 50 rand bakhe sebebathathu so ku 150 lo ngiyabonga kubhuti ukhaya Zulu osengifakelile nayo imali ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ngifakele lokho ukuthi
uyangihlonipha. Awu bhuti. Awu bhuti omdala. Ngiyabonga kakhulu bhuti utsororo tsoro. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Mase seyifikile le moto kimi ngizozokuthuthela ihlabathi ngayo sikhangule. Sihambise ihlabathi lapho sobe sithengwe khona ngiyokudeliver. Please. Nkosi yami ngicela ningisendeleni imali yokuvota. Njengamanje sesinomali inqola ubale phela. U50 plus 50 is equal to 200 plus 100 rand is no 200 angithi. 250. It's no 250. One man 2 1 angithi 1 uthi 2. Ngola 260 plus 50 rand. How? Sino 310 rand njengamanje ngani zakwethu. Wasipusha lesibeke 500. Yes, nami ngisho lokho. Once yathi 500 ngiyavota. Amavota u500 angithi amavota u 2 banoshoda ngo50. Awu 300 and amavota 500. Ngithi akukhumbula la ka 225 ukuthi awu150. Awu150 plus 150 omunye 300 angithi. Plus lanka ka 30 aka 10 rand awumalini. Nangibomvu shem. Unqolo shoda ngo50 rand. Loyo ke sothenga ngawo ishebo phela ngeke ngivote ngayo ngimaleni eyonke. Le phela 50 rand qondeleni buka nansi. Ha, uthira niqondene nawo ungavulanga ulive ibo, live wami lo. Imali engena la eya. Ngiyavota every. Ngiyavota. Okay, nganza ukuthi nginifundele amavoti ane. Okay. Uthi uthi bhuti utsororo 250 rand ulande evenini ebomvu. Okay, ngicela ukuchaza labasanda kungena la ulive okagandaganda. Ugandaganda ungenele i-competition kaMama Mthembu ethi uvotelwa intombi ezowina imoto. Vote for drive angithi. Vote to drive not vote to drive i-competition yaMama Mthembu aqhathe kuyo amatshitshi njengamanje besiba u50 kwaphuma 25 kwaphinde kwaphuma abanye sagcina sesisele siba ungaki siba u15 njengamanje ngutop 15 ngiku number 5 enginethemba lokuthi mhlawumbe sengiyasuka ku number 5 ngendlela sesivote ngayo onqole sengisukile manje ku number 5 ngendlela sesivote ngayo mhlawumbe ngibheke ku number 3 manje ziyangibhonya ke intombi lapha ayinandaba nokuthi kwenzakalani bayavota ngempela abanye abantu intombi nje ziyangikhatha hayi ba khona ufaka u300 nqola manje umhlungu ufaka u300 ufaka kodwa usisi indaba engasekho kulive ezobona lo mhlola lo ngicela nimention sisindoni okay ha bafaka u500 Nasibusisa shem khona ufaka u500 Jesu khona ufaka u300 eyisho lapho ngicela usho ukuthi malini khona ufake okay cela nje iqale u50 rand 50 rand okay uyabala ngithi u50 rand angithi 50 rand u50 rand omunye u60 rand malini u50 rand ngakhe about 2 bala ngendlela kulandelana ngayo angazi ba ungakhi u50 rand angithi u50 rand omunye u60 rand u100 rand u50 rand mana 100 rand 50 rand usuthini manje u50 rand u50 rand angithi u60 rand u100 rand u50 rand omunye u300 u500 Jess malinde 1.1 Ayasikhubeke mfethu angivote ngalo 1100 Afesikhubekani hayi umuntu niyamthusa shem 500 nangu uthisha wakho uthwenzela ngoba ufunde emzwe ephahla uphi nange kubhalela phezulu
comment ibaleka. Uthini nqala? Uthi 300 inina ngenza nje ukuthi wafunda emzi ngoba wafunda emzephahle. Thi ngimbonga zomazi nekuthisha. Fakazi wenkolo. Umseshi ngakho TikTok. Fakazi wenkolo. Ngiyabonga kakhulu bafethu nje manje sesine 1110 rand. Awu phela mase ukuthi asikwati ukubala. Ngangifunda noTholi mina. Wayifunda noTholi. Uma mncane phela uTholi. Nje manje ngizovota bafethu. Oh mana sobani ufakazi wenkolo. Saphe uMr Fakazi wenkolo 1.1. Hawu. Hey niyamazi kummangaza umuntu. Sengivotile nansi. Singayitshekisa ukuthi uyayitshekisa singaboni kahle inani. Nansi. Ngivote kahle he 1100. Uzofaka ukuthi Nansi bafethu. Ngiyabonga. Ha. Ngiyabonga. Mr Fakazi wenkolo. Yebo ngiyamazi wayifunda nayo impela. Ngiyamazi. Umfundisi. Mina bengihlala nawe endlini. Bomvu sidla uqoqo. Kade aqala ukudla uqoqo. Ngiyayisenda manje i1000. Ngicela ningisendele. Nje manje sesiqala phansi siyavota nakho sekuthiwe minus ave ngiyinyanya ke imessage ethi minus. Ngithanda oblazi mina. Buyela lapha. Ngisusela noma ngiqhubeka la. Uma Mdlunkulu wakahloma endlini lona ngiphi 150. Hawu mama ngiyabonga Nkosi yami ngithi ngey6 ngiphakathi. Ngithi ngey6 uzongibona. Phendula. Nanga ngifakelile futhi 50 rand. Kuthi mina ngizoshonela uwe phela la endlini. Okay sesino 50 rand futhi sikhanda 1000 manje. Siya ku 1000 la siya khona. Ngino 50 rand. Qeda okay mana ngisusela ithi ngisuse ngiqala. Okay hi kanda ngicela phakathi emotweni ngo100 votes wami. Okay amavoti awu100 okususe manje lokho akusena nkingi veze isithombe samavoti ukuthi nasiya. Amavoti awu100 awu150. Uba number 1 sikhuluma ngogandaganda la. Unumber 1 badoda ngiyifakile ilist angizazi zonke intombi. Mina futhi imbangi yami ngiyazi ke nje. Umuntu onumber 1 phela uhleli la kumele ngabe kuhleli khona mina so angifuni nisho ukumazi nje. Ngaze nje umjwayele kahle. Nginaka indaba zami nje ngamanje ngoba naye mhlawumbe uyakhwifa lapha khona. Uyaphaquluka naye lapho uyazama ngendlela yakhe. Angizi ukuthi ngithini. Ngathani ngeke. Nami ngizamela nina la. Uyangizwa? Ngithi angifuni umasingcwabisi. Ufuna ukusibulala ngorafu. Okay guys. Khona babuza ukuthi kuvotwa kanjani. Lithe likagandaganda. Indlela elula yokuthi nivote ukuthi ningitransferele imali kule account. Eyami account. As soon as ingena imali yakho ngiyavota, ngikhombisa iproof yokuthi sengivotile. Njengamanje sisano 50 rand. Kade bevota tengihleli nabo lana sengivotile ngemali abangisendele yona ku 1100. Njengamanje sesiqala phansi ke isihlandla sesi2. Njengamanje kuyi-session yesi2 ngisengino 50 rand. So i-account number ngicela ningibhalele yona phansi nonke. Wembeje. Akho umbeje qosami uzongifuna sometime. Ngiyasebenza mbeje lana. Ngoba nakho wena usuna imoto. Usulokhu ngifuna izintombi, usulokhu ngifuna sometime la. Uyavota nwembeje, azombeje.
Awukhanda ivideo sabantu ngicela bevote. Yebo bavotela ugandaganda. Vote for gandaganda. Siyinquthu simile siphe. Nathi sasimile lapha emotweni sikhula ngemali yokwenzani? Sasimile lapho kuyinto ecijile. Into ecijile sikhona ke. Sekumele kube khona ugandaganda ke njengamanje ke. Mase senquthu sibange lapho N3 thina sihamba ngo-N3 no sihamba ngo-N2. So ke sifushane lapha erobotini lethe Sihamba lot. ngo-N2 thina. Cha nami ngizofaka ngizokukhombisa ku-inbox. Ngiyabonga webhuti uMbeje. Nayi i-account number ngicela nifakeni guys. I-account number ithi 208 34 34 931. Izothi Miss N Buthelezi mangabe uyiregister lapho phansi efonini yakho. Njengamanje sisano 50 rand. Sizothi mangabe sifika ku 300 bese ngiyavota. Njengoba ngiyibiza i-account number cela ningibhalele yona phansi sisalinde ubhuti uMbeje zo transfer njengamanje. Yebo, ubhuti onemoto. Ubhuti usikhinkile ufakile nabanye ubhuti bafakile. Ithi ngibloke lo osutha amasimba. Ngibloke lo uphethwe amasimba. Hawu, nanga umuntu bowakazi ukuthi umephisi uye toilet. Ubalindile lo umusilwana. Kodwa yini ngolokhuzana? Ufuna nje kubonakala. Ngiyacela please ishame yekelana obalindile abanamoto bavotela. Ufuna nje kubonakala ukuthi ungazi kudala. Yekelana obalindile abavotelwa imoto kuvotelwa thina. Yes, Nkosi yami uyibhale kahle mama. Khona uthi ngikufakele manje ucheckela phezulu? Ngichecke efonini. Meli report. Yes. Kangeni. Engena. Sengicishe ngajabula. Kusakhona 50 rand owodwa. Na ngiyablockana ixexelwe ezile. Uenzile no esihle uvotile Nkosi yami shame. Okay banele uthi asimlindeni uzofaka manje u200. Ngiyabonga Mambhele i-account number isho njengoba uMambhele ebhalile uCapitec Miss N Buthelezi 208 34 34 931. Veza kahle account number umntana mfake bu. Yebo Nkosi yami shuni wesipuni. Ithi 208 abasebekubhalelile ungazuyikhathaza egandaganda. Ithi 208 34 34 931. Abantu abadlala uCapitec madoda. Ayi ngiyabonga mina. Ngilindeni ngiphinde bo u200 izolo ngifakile lapha kuqashana ngathi angidlulisela umlayezo. Ngiyabonga manyathu kushila ungisendelile. Yileyo angisendele yona uqashana izolo atungekho wena. Nayi proof othi ngiyiveza. Ufuna nje ukuthi uqinisekise noqashana ukuthi ngathembeki. Hayi uthembekile kuqashana shemu uyilethile shemu. Nansi emama uyilethile uqashana. Uyifakile uqashana izolo. Ngavota. Ngamkhombisa ngithi yabo ufike wayiletha nqola 150. Ngavota nami 150 ngambuyisela back i-screenshots. Ebengeka yidle. Imoto nge-24. Hawu soyigibela ngoJanuary. Sorry ni phepha libhala ukuthi 208 34 34 931. Ukuvota kuyavalwa madoda maduzane and ngunumber 3 ngunumber 5 akwazi ukuvota ukuvalwa ngunumber 5. Nkuzeni Nginethemba lokuthi ngizosuka kunumber 5 ngiye kunumber 3. yikho usuvela ibeka khona. Yikho sengiyibeka kunumber 3 futhi ngunumber 1 nje. Ngizoba unumber 1 kungekudala mashinyane kabi mina ngunumber 1. Angiyazi intibane mina. Angazi lutho nje ngentibane. Awucheck ulokhu ngithaka votini. Uba nakhona la date uzofaka amanje 200. Wafetane wavota afethe ubhuti wakalithuli 500. And we hayi kusawu 1000. Kusawu 50 rand. Ubani uMabuthelezi
Ganda. Imina phela ugandaganda. Izothi Miss N Thelezi manifaka lapho. Nawo ubhuta kaMpungose ngithi mina webhuta kaMpungose awuvote kuyavotwa. Ungalokhu uvela ngoba uzolokhu uzothi ngivumile la ngithe anginankinga nesithembu ithe ngakaze ngisho webhuti ngithi vota. Mkhwenyana onjani ungavoti? Vota. Siphishebo kusamskhona. I-account number ithi sisalinde ubhuti uMbeje nobhuti wakaMpungo sebevote. Bezotransfer imali la ngiyimemeze phambi kwabantu. Ithi account number ngizokufaka ngevoti lakho la ku live. I-account number ithi 208 34 34 931. Izothi Miss N Buthelezi. Ngicela nivoteke. Ngicela nivote. Ngilindile la ukuthi nivote. Ngitshela abantu ukuthi isifikile yathi bani Mpungose 1500. Ngiyofuna bani? Yathi Mbeje yathi Mbeje yathi ex Mbeje 1500. Hello? Yebo. Yebo. Kanti indaba abantu befona ngilive ngiyasebenza. Shayani ke ndisho we. Khona ifakile nqola. U250 ugogo Manyathuko ilo kade ifaka manje ugogo lo kaqashana ade report lokhunjizolo ngiyabonga kakhulu gogo sesino 300. Hello? Yebo. Ngiyaphila njani? Ukhuluma nomunye nje uGeli namba yakho ngayishela emhlanganweni. Ngithanda yezani. Siyabonga ngiyavotela uzile nisuvotile. Votela. Ngiyavotela ukuthi ngiwina imoto la. Bevotile cabanga. Ulive ke njengoba ngikhuluma nawe nje. Uzovota nini? Ngizovota manje. Vota ke bayakuzwa abantu. Uba ngumemezela emsakazweni. Aphelele Maseko. Aphelele wasembo. Maseko. Aphelele Maseko uthi uzovota manje. Uyangithanda uthi uyangithanda. Ngiyakuthanda. Uthi uyangithanda wena. Uqamba amanga. Awamayinga yinga. Yewe mama. Ngiyadlala ntombi ngiyakuthanda kakhulu nami yezwa. Uyiphathe kahle yezwa. Yabo. Uyitshitsha ngithi. Uyiphathe kahle ke. Ungalibala abafana kekho umfana okuthandayo unamanga. Uthandwa yimi wena. Yes, yes. Unamanga umfana ozothi uyakuthanda uthandwa yimi. Funa umbuzo ukuthi uthandani. Wazini ngokuthanda. Akayithandi ngani yena pho. Hayi. Baba yikezo ngiyakuthanda nami. Ngithanda nami. Nalesikhathi ngifonela ubani. Ngiyayibamba ke mina ifoni kuphela nje masingezuzwana ngiyayivala ke masinyana. Siyabonga ke yeso. Awuqomi uyezwa yini? Angeke. Okay, ngiyavotisa ke lapha papa yeso. Bye. Ngisemsebenzini. Usemsebenzini. Nebazoniqomelana. Like why kumele Bayadla ngqole. Because labantu laba yingane. Ngicela ukutshela ukuthi wenqola khona ngifakele u300. Yebo. Wangifakela u100 oSibuthelezi. Ngicela uyibale isidinga ukubalwa ke le isiningi le idinga ukubalwa ke. Okay. In case kukhona abafisa ukwazi ukuthi ngivotelwani. Okay. Ugandaganda ungenele icompetition kaMama uMamthembu uvote to drive ukuwina imoto. Mhlawumbe uzokhumbula ubhuti uMbeje uke wayiwina imoto before
bekuyi-competition yakho umama Mamthembu. So nogandaganda usengenelile i-competition beqhathwe in lapho amatshitshi. Vede-ke siyahlephulana-ke. Ngiqale ngaba number 2 sengu number 5. Nginethemba lokuthi njengoba ngifukuza kanje ngisebenza ngiyikhandla nginicela ukuthi ningivotele sengizosuka ku number 5 ngiyohlala le phezulu esicongweni. Seku 700 imali. Seku 700 imali. Ngilinde ukuthi kuhlangane lo 300 imali ibe u1000 bese ngiyavota futhi. Njengamanje usayifakile uSjali siyabonga, wayifaka uGogo Manyathuko siyabonga, wayifaka uShunu Wesipuni siyabonga, wayifaka uS Buthelezi siyabonga. Kokwenza 700. Hayi bona benzani. Bona benzani. Hayi bona benzani. Bona benzani. Hayi bona benzani. Bona benzani. Bona benzani. Bona benzani. Hayi sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Ana ngimbheke yazi uyasiphazamisa. Siyabaleka manje lapha. Angempela manje lapha. Hayi bona benzani. Bona benzani. Bona benzani. Bona benzani. Hayi sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Hayi sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Sebe yabaleka. Balaka enqola. Bala sebefakile. Khona ofakile angithi sigcine ngo-S Buthelezi. Qala mana confirm ukuthi khona 50 rand, khona 250, khona 200, khona 100 rand, khona 100 rand. 100 rand futhi Uphinde 100 rand. Khona 150. Ha, Khona 50 rand. Esjali 1000. Yeah! Othi ngiyovota ke seku 1000. Second session. Jesu, awe, Jesu. Sessions eyokuqala Ithe eyokuqala siphume no 1100 angithi. Yebo. Eyesibili saphuma no 1000. Aningibongiseni sithi awu sekuze kwahlangana aningibongiseni bo Sithi alala aningibongiseni bo sithi awu sekuze kwahlangana nakho sengivotile sithi khona 500 wami nangawubhala khona 500 sikawubona 500 asikawuboni so bhala masisiyibona notification mhlawumbe bisadonsa ngani zakwethu Sithi plus hayi ithi minus lo 1000 engiqeda kufaka nanku vote to drive 1000 thini check reference uthi gandaganda ne ngaze ngivotela umuntu orong it's gandaganda ngicela ubuke imali esekuvotwe ngayo cela ubuke bafethu hayi iyalwa lento awukangena u500 kodwa as soon as ungena so umemeza la yes 250 umkhaya okay mana mkhaya njengamanje asisenalutho siqala phansi ala phansi ke manje sino 0 ke manje nakho guys nqola kuthumuhle ngiyabonga i-account number ngicela ningibhalele yona phansi futhi Miss N Buthelezi ngize ngimbone ugandaganda wodumo muhle impela ngifana nembali uzofasana mphela uzofanele yeah uzofasana mphela mase ngizofana hawu kahle ngifani nembali hana nembali ngifana nembali nemba
ngifana nembali ngifana nembali ngifana nembali ngifana nembali oh muhle kanda ufana nembali awa muhle kanda ufana nembali ngifana nembali ngifana nembali okay lalelani ke ma in case kukhona abasanda ukungena abangazi ukuthi kwenzakalani kulo live siyavota sivotela ugandaganda ukuthi enze njani ewine imoto ukuba ufakazi ukuthi uzocula na umshado wakhe okay njengamanje sesino 50 rand hayi umama uSchali hayi uyalo bafana hayi cha uyalo usengivotele ngo400 eSchali ama 50 rand akhe sengaki ona semani hayi ungifuna ngempela ngifike ngale moto lapha kwaHloma endlini hayi bafowethu Ningizimu Afrika hayi ngiyabonga mina sekuno 50 rand njengamanje sino 50 rand ka eSchali uMamdlunkulu wakaHloma endlini esizobe sinomcimbi omkhulu naye ngomhla ka6 December ugandaganda uzobe engangendlu ngiyobe ngingangendlu okay lapha niyangivotela ngani zakwethu ukuthi ngiwine imoto uvote to drive competition kaMama Mamthembu engicabanga ukuthi competition uMama Mamthembu uhleze wenza phambi kwenu useyenzile kaBhutumbeje wayithola imoto wayenze eyomama wesizwe wayenze yokuwina ifurniture njengamanje usenze yokuwina isimoto kuyinto ubhuda akayifaki umbeje akayifaki njengamanje usekuyi-competition yokuwinisa amatshitshi ini imoto nami ngingelinye letshitshi elingenelile i-competition so njengamanje ngikunumber 5 kodwa nginethemba lokuthi njengoba sesivote kangaka madoda sengisukile mhlambe kunumber 5 sengiyila kunumber 3 2 kanje niyangizwa ukuthi ngithini cela sivoteni madoda angimazi unumber 1 yezwa yini zashintshana izintombi lapha kunumber 1 kodwa kubhlungu ukuthi angikaze ngiwuzwe mina unumber 1 selokhu ngingenile kule competition kodwa inini enathi ngena gandaganda sizokweseka inini enathi ngena gandaganda sizokweseka mangalanda ama video kaMama Mamthembu wonke lawa esayi-introduce i-competition ingakaqali wonke umuntu wayelokhu ethi gandaganda nginayo ke ne-driver's license cela ningivoteleni madoda i-account number nansi kulula uyatransfer imali ofisa ukungivotela ngayo kule account number sikhuphuka ngama-50 rand sikhuphuka ngama-200 sikhuphuka ngama-250 sikhuphuka ngama-300 isession yokuqala inginikeza u-1100 isession yesibili yanginikeza u-1000 angithi nqola 1000 kuphela njengamanje sikwi-session yesithathu isangiphe u-50 rand kolami ukuphela kwe-battery impela kulo live angisayindawo cela ningivotele madoda ngisacela sibhaleni i-account number hlangana Nquthu konakele hlangana Zulu konakele zonke izifunda madoda bonke abantu abangifisela okuhle imali yokuthi ngiyavotelwa ukuthi ngiwine imoto u20 rand uyangena ukutransfer imali kuqala ku10 rand amavoti ka10 rand awu7 angithi nqondo so mawungitransfer u10 rand usungivotele ngamavoti awu7 mina ngi-introduce indaba yokutransfer because yona ndlela elula ukuthi nginivotele leyo uyafaka imali ngivote manje ngikukhombisa iproof ukuthi sengivotile kanti imoto yami Nkosi yami imoto yokuthi kube yami ngihambe ngayo awulo sathi Nkosi watini nyalo
awukhona usulalele usaliwe Usali uyaperforma le. Ngibonile Nkosi yami. Saphendulana ke la. Kwenze njani? Ukitshela. Hey muti yami saphendula ukitshela moto zofika nini. Mina ngiunderstand ukuthi why umuntu ethi kanjena imoto eyami. Ngisho umuthando. Akunankinga Thando Nkosi yami ngiyabona ukuthi hayi. Ngeke sibe nawo sonke imali nami anginayo ngoba ngizocela abantu ukuthi bengivotele ngoba yikho. Ukuba nithiwe ikhona bengizoba ngiyivotele ngingabambu live. But mubi unami isinto ngayibhala le isusandla. Sengingcono emavundla. La unami. Ngafundiswa ifunda. awubakithi. Phephisa mama phephisa. Ganda ngilinde kancane. Kanda ngilinde kancane ngisadayisa. Umama ungifakele lokhu nje ekuqaleni u250. Ah shame siyabona. Uthi ngisadayisa isigodlo sami. Sesindaba masakudayisa igodlo. Hey mama uzongilapha ngani ndoda mase bengishayela le moto yami ungasidayisi mfana isigodlo. Uthi ngidayise na iPhone yami manje. Mina ngithi lethani ngisho imali zeingane zeimpahla kakhe isimuzi. Ingane soyigeza siqokisi okukhona yebo no Vaseline sigcobile. Zageza ingane kubalekile ukuthi inje mayigcobile. Siqokisa lokho ezigqoka amaze esontweni. Naba be report live wami guys shame. Ayiseku right. I-reference usad 2. Khona sefakile. Yebo Jess. Nqole ufakile angithi sigcinela ku 1000. Ubala ke ufakile uSjali. Afaka 50 rand. Ufaka 50 rand angithi. Mana iqale phansi. Afaka 50 rand. Wafaka omunye 50 rand uKZulu wangiphinda futhi ukhaya. Ugogo Manyathu wangiphinda futhi naye. Ngamalini? Ngo 150. Hawu ugogo Manyathu. Wangiphinda uElitheleza kangiphinda uyaqala u50 rand. Nangu sathu ufakile ngempela u50 rand. Bese wafaka u55 rand lozimbize 50 rand. Ngiyabonga ngani zakwethu ngiyabonga ngo F1 sebengiyekelile. Siyabonga. F1 bani manje lapho? Ngeke lokuzanda ya comment iye kanjani? Hayi ngeke. Ngiyacela ngani zakwethu. Malini balance manje 400. U400? Kanza kwethu sesino 400 cofa. Sesino 400 njengamanje. Ngizona tape lokuzana. Ini? Uthewe naye bangisa qhubeke. Yini ngaba ngisaqhubeke nami ngizwe kanjalo ukuthi kwenzakaleni kamanje. Baya Cishe babe sebeyiqhoka. Guys icela niqhubeke nifake. Lapho abantu bebengibuza. Inqola ayivotelwa, kuvotela uGandaganda. Uma unesifiso sokuthi uvotela inqola, votela uGandaganda. Into eyodwa nje leyo. Awekho live. Guys ishame ngicela siqhubeke njengamanje. Ngicela manje. Ngoba kuthiwa sinjani sisi? Sengingcono ngiphuza amaphilisi andingcono yazi ngempela.
awunifana nezimbali thoculela nami ke sesifana nezimbali Anza kwethu please ishem ngicela siqhubekeni transfer. Cela usho account number. It's 208 34 34 931 208 34 34 931 Njengamanje sesino 400. Kanti ini le phone ingakhali ngoba ngikhiphile nisho silent. Uzoshaba ke la gandaganda. Cela ukudayisa uma wengane yami ngivotele. Ukuvota madoda sekuzovalwa nje kungekudala ngicabanga ukuthi koshaya unyaka ozayo sekuvaliwe. Mangasuku December uJanuary so it's better ukuthi umuntu ayikhandle manje kuse elungoba. F1 ndathu ufaka la ungitshela phela ichazela. Wokuthi makade be report ulive wami. Bese befaka F1 abantu. But bese befaka F1. Bese befaka F1. Singiphumuze wena ke wemshayi wempahla. Uyadelela umshayi. Siyabonga kakhulu mangeyithe. Mina ngino 10 rand sengovota amantendi. Fakani madodo 10 rand. Okay. Khona babuza ukuthi kuvotelwani. Ugandaganda. Ungenele i-competition kaMama Mthembu. Vote to drive. Umama Mthembu kunemoto kuwinwa imoto. So njengamanje sengunumber bani? Number 5. Ukuthi ngisuke ku number 5 yikho ukuthi ngizocela abantu ngibaqhuqumezele ukuthi bangivotele. Njengokusho kwabo ukuthi angingene ku competition bazongivotela. I-SMS ayibuyi ubona ngoba kuhamba i-airtime nje ukuthi uvotekile kodwa futhi kuyingozi ukuvota nge-SMS because okay second session njalo lesiya kuyo. Uteta ngithi. Ukuvota nge-SMS kunzima ngoba awukhoni ukubona noma ngabe ubhedile noma ngabe wenze njani. So okungcono yikho ukuthi uma ungifakele imali ungitransferele la imali ngivote live ubuka. Njengamanje siseno 400 mayifika ku 1000 ngiyavota. Akukhona ukuthini. Akukho ukuthi kunjani. Ave ngimthanda sekuthanda nathi we-anile emazweni. Akusive ulo Facebook lo khala kanje. Yona izotidit uzoyizwa nje. Inkinga manje ngiseThekwini wemkhabe ngizoze Friday ngizocula mina. Angazigele. So kuvotela ngoba uyahlonipha. Amen. Mamkume. Yebo ukumede. Amen. I-account number guys ngicela siyibhaleni phansi. 208 lapho siyaziwa nayi. Ithi 208. Awuthintele ngoma ethi Lilizela. Awu mama lilili. Helama. Lilili. Helama. Awu mama lilili. Helama. Sekuphuma imoto. Helama. Awu lilili. Helama. Awu lilili. Helama. Awu lilili. Helama. Awu lilili. Helama. Awu mama lilili. Helama. Awu mama lilili. Helama. Awu mama lilili. Helama. Awu mama lilili. Helama. Lilili. Helama. Helama. Bhalani madoda i-account number ngiyayibiza njengamanje izothi Miss N Buthelezi. Kazini ngizobacela abantu enithi angibacele bengikhankasise njengamanje khankasani nami la ku live njengamanje. Abantu enithi angibacele ngizobacela osisindoni bayazi ngizobacela. Osaliwa bayazi ngizobacela. Obhuti uqhizile bayazi ngizobacela.
So kwamanje sacela ukuthi sikhankaseni la manje la ku live manje sonke ngoba thina silanje ngamanje. Bona ngiyacabanga ukuthi niyababona ko live ukuthi ba busy ba performer and stuff. Mina ngihleli la nani cela ninginakeke. Ningasangibuza izindaba. Niyangizwa? Niyangizwa? Cela ningasangibuza. Kanjani ngizwa kahle? Njengamanje sino 400. Yebo ngosiyami. Ngiyafisa ukuhlangana 1000 ngizokwazi bese ngiyavota. Ngingaki namhlanje? Ngivota la live manje nginikhombisa I think i16. Angazi. Done voting. Khona uyifakile. Shunu wespoon 200. Again. Yebo. Sapi. Landlini. Hayi. Umfunelani? Awucabuza ngapha 222 ungale ngimbonile. Ngibone ehlala kuma steps lawa la. Yabo iweave le egqokile ibophile la. Uma ungathi impofu kancane. Ula checka kulezi stepis le. Kusayi2 ngitinqolele. Uchecka la. Jikeleza nje uzofika kule room le. Umbuzi. Ngimbonile yena. Airtime. Ngiyakoleta nami ngiyakoleta. Kazini ingakho singayifaki option yokuthi ningifakele airtime because ama sim card ethu sibolile zikweleti. Kwayona nje ngoba nani nifaka nathi siyadlulisa manje. Ayilani Sibolile. So guys ishare ngiyacela ukuthi ningivotele. 200 sibonge. Ngola cela ubale nawo. Ushunu wespoon uyangiphinda futhi ushunu wespoon ungifakelile. Siyabonga ushunu wespoon siyabonga. Ade ngibele kimizolo usuka eKing Edward. Ade sorry. Uthoba uthi kade ugibele kuyizolo. Ay wethoba ungibholithe kamnandi kanjani mfethu lo bhuti. Usufikile 200 siyabonga kakhulu ubhalile ukuthi ushunu wespoon siyabonga kakhulu. Uyaphila kodwa I-account number ithi 20834343931. Miss N Buthelezi mawi register izothi kanje. Siyazi the account number futhi ngabe ngiqhase ngichapha islice phongweni. Ngiyacela mina ukuthi nikhawule phela indaba zabantu abangekho la ku live. Sebenza mina ngicela ningangibuzi ngabafana mos. Competition yamatshitshi le. Hayi abafana. Uthi wena unamanga. Wena unamanga. Wena unamanga. Seba. Okay guys nje manje i-account number le ngiyifa esiphongweni. Wena unamanga. Wena unamanga. Hey wena. Hey bo wena unamanga. Hey wena unamanga. Hey wena unamanga. Hey wena. Angifundi mina ngasiqeda isikole. Only to find ukuthi ngaqeda ngisho necollege. Inqola. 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 Wekanda uyawudlala yini uCapitec? Ngibuzela umngani wami. Yebo malehlonono sokhela ngiyawudlala uCapitec. No, we are not. Aseze ethu.
September kwayibhala imiyalo yakho besifuna ukuxhubana naye senze njani for ixube. Okay, ngisacela ukuthi nimbhalele ku-inbox nami ngizozama ukuthi ngimbhalele mabeqeda ukuperforma ngale cause usase stage. Mabephuma e-stage ngizozama ukuthi ngimbhalele ngimtshele ukuthi akafake inamba yakhe kunabantu abafuna uku-order amaxube. Cha ushiya wengane awufake noma 300 bese yahlaba ke like live. Asinankinga. Usesiganda uthi nokusuka komunye umfana uye komunye uphinde usuke la uye lapha kusho ukuthi uyisikebe akusho ukuthi uyisikebelesho ukuthi nje awufananga nathi sibe nenhlahla yokukhetheka sibancane ajaha sekhane zakwethu ashisa. Hlangani Akuseyimali lengenayo. Akusiyona imali zoyizwa imali izothi imali twetwet Sevi lapha awulike le video yini? Uthi ngifakile 200 awucheck. sekuyenzeka Yenze. uthi la ngihlala khona La ngihlala khona hlale kalababhemi ha hayibo Qayizini ngiyacela ukuthi ningivotele i-account number iyolela ithi 208 34 34 931 xa ningibhalela yona la phansi kuma-comment 208 34 34 931 ngavota ngawo imali engayinikwa usisi ngavota ngayo nayo 208 34 34 931 10k. 208 34 34 931 Miss N Buthelezi ngiyacela ukuthi ningivotele ngiwina imoto. Ngihleli ke nani shema nginyakazi manitshe ukuthi mhlambe ngiyahamba ngiyindawo. Ngiyavota njengamanje sino 400 ngifisa kuhlangana 1000 ngivote. Angivoti lingakahlangani. Okay. Uthi zokusele kancane. Awukusela u600. Niba u531. Umuntu uyafaka nje u50 eyedwa 50 iyaqina iqhamuka. 30 abanye 100 abanye 10 abanye 40 kanjalo iyafika le mali ku100 njengamanje sisagcine ngo400 khona ofisa isikhafulo sefoni njengamanje sigcine ngo400 ufakile uSjali wafaka uKzulu wafaka uGogo Manyathuko wafaka uElibtheleze wafaka uSathu nangefaka uDlamini Nqolo bala 100 rand seku500 ufakile uNS Dlamini seku500 comment khona into othathuka abantu la kuphi angisiboni nathi lapho uthuka abantu asikakamboni awuphinde uthuka wamuntu othuka abantu sowazi ukublock manje asikubonanga khehla Ganda ayi bona fana kusevela ibhala into erongini uqale phansi uqale phansi ngisayithembi le mali ngisayithembi lesho 50 rand 50 150 50 rand 50 rand malaki 55 200 100 asisi isho khona lokho nje kufanelekile sesino 700 sekushoda 300 kubu 1000 sivote abanina angisumuntu ecabuza izandla kodwa hayi
Angisumuntu enicabuza ngezandla kodwa hayi Uthinge ubani lona umadlala bani uthi ingenela kanjani kodwa mayingena. please accept our request. Inkinga manga accept request guys ngizophazamiseka ukucela abantu ukusicela bengivotele. Ngizosuka ngikhulume nomuntu ongim accept ukuthi a request kuphela ngingabe ngisakhona ukukhankasa. So ningaphatheki kabi mingani accept ngizolibaziseka. Mina ngumuntu weindaba ke. Indaba ngiyayithanda ngizosuka ngifocus kulo esengim acceptile ngingasakwazi ukukhuluma nabantu. Ngathi mangikhuluma nani nonke la kulula ukuthi abantu bengizwe bephenduleke nabanye ngibone nemibuzo ngiphendule. Ngivele ugwayi. Nami ngiyawuzwa. Khona obhemayo la. Abakhawuli kanti abengakhawuli. Bobhema kakhulu. Hayi cha mfethu. Kanti ungenaphi lapha? Ngibalile ngithawula. But still. Guys, i-account number ngisacela ningibhalele futhi I love you too nokubonga. So ngikhulumisa isingisi but it's fine. Ithi account number 208. Account number ithi 208 34 34 931. 208 34 34 931. Ayizanele nokukhuluma izinto ezibhedayo. 208 34 34 931. Oh nangani banjani? 208 34 34 931. Miss N Buthelezi ngicela ningitransferele noma ama 50 rand noma ama 100 rand noma ama 200 noma ungibulale ngo 1500. Uyangizwa ukuthi ngithini? Njengamanje sisano 700. Khuluma umuntu yamanje ke. Hayi into eyenzeke mhlambe kudala. Usompisi. Awusenda phela webhuti uthando kanti yini into enzima? Awukazi ungena u2000. Awinenzima. Inenzima. Ukufaka le mali. Inenzima. Kodwa liyafedi isikwazi ucula ngoba sekukhulunywa ke. Eyo nibingaculi la siyacula ngoba sekukhulunywa ngemali. Sekukhulunywa ngemali molweni ndise Cape Town. Wait. Kuphuma yina Kuze kube nini wethanda ulibuthi sithi ulibuthi wethu. Siyaqala la ku ubhala amagama esingisi. Ubhala amagama esingisi. Kusagcine kufaka uDlamini kuphela enesidlamini efaka u100 rand. Use right ngithi uthengile isilo iphilisi waba right ke. Ngiyacela madoda ningivotele. Hawu akayifaka vele ufaka le mali esele lo 300 sowusele. Ya lo 300 sowusele sivalele session siqale enhle. Yes, session lena ivalwa ngo1000. I1000 siyavala. Ithi account number 208 34 34 931 angithi 208 34 34 931 kuphi nalo uZ muphi yini kanti ayivela abantu bekhuluma lento le muphi loyo umthintile ngesandla sakho lo awu ngisabana kimi nabantu abadlalayo mina ngiyasebenza njengoba ngiyilive la idatha lele ngilive ngalo la so mangizolokhu ngi-entertain abantu abanesikhathi sokudlala mina ngidlala ngiyasebenza la yebo ngafaka manje cela ususelo ulungisane ngabantu account number ifakayo akusi account number si number eyani akayifaki ku inbox welungisana ifaka inbox lokuzane lo ulungisana sidlala lawe ebabulungisana sokudelela wena ayi kodwa ngiyamthemba mhlambe yiyo ngempela isinamba le isinamba yani ke send oh akayifake kisend afake nepin mbhalele ku inbox yakho nqola inbox Ulungisana. TikTok umtshela ukuthi sicela sende la ngaba yasaba Jesu sizomkhombisa uyamsaba awu ngeke ukulile nje lo yambonje ucela ukudlala ulungisane.nkala6 ngiyamthemba nje ulungisana ngiyamthemba phela ngathi ngincengile mina la ngizoyikhipha lesi number kusasa uyamthola yini
Ngizongibheka. Ulungisane dot nkala. Ulungisane dot nkala 6. 6. Ngifaka u200 kusho uthando lwethu Msomi. Ufakile. Hayi bathi ushuna sibona uphinde 300. Ubani kanti ushuni angiyathuka. Bese ngiphanga. Ngeke nqola bese siphanga kushuna sibona. Sothini mate sikhokhe. Ubani lo Shona Spoon akavelela simbone. Shona Spoon vela obani. Ngelokho. Hayibo mase sipha kangaka ngiyathu. Ngempela sothini mate sikhokhe ngisha. Hayibo. Ushini. Hayibo. Uyathanda. Shuna Spoon. Ushona Spoon akake ivelela inkonzo uShona Spoon siyibone ukuthi insizwa noma intombi engakanani. Sizokhokha ngani weshuna Spoon mase ufuna ukukhokhela ngeyilokho nja. Sothini yapela. Welungisane Nkosi yami. Lungisana ukahle angisakubhalela lokubhalela namangulungisana. Nangu Shuna Spoon nje. Shuna Spoon 22. Awumcheck la. Awumseshe nawe lapha efonini. Bala kuqala kodwa imali, bala kuqala imali sobatshela abantu ukuthi umalini. Okay. Yazi uShuna Spoon uqeda kufaka u200 usebuya ngo300. uShuna Spoon futhi uke wangifakela u215. Shuna Spoon. Bala qala phakala eqaleni ke sibani. Angithi u50 rand. Yebo. U50. 150. 150. U50 rand. 50 U50 rand. rand. 50 rand. U55. 55. U200. Bana u50 manani u55 u200. U100 rand. 200 take 100 rand. U300. U300. U200 and 200 ya. Shayile 200 ngiyofaka 7 noma charges. 1 point ba 1.2. Suka. Wazayitope kanda. Kanda. Ngiyabona u20 rand ngiyabonga. Angifuni ngisho ukukhuluma. Ngiyabonga mkhaya. Ngithi mina. Ngola ukulokhu ushaye ulilizela uShuna Spoon sawuthini indaba yakhe. Kodwa washini beyipuni. Shona Spoon Nansi siyabonga. U50 rand ka S1. Sesino 1250. Jesu. Ay. Ngicela uyibuke siphikelele kuba available balance. Buki available balance siphikelele. Lapha izihamba yonke. Yangena enye futhi. 100 Ah! rand. Usamngemnembe. Sesino 1350. Ngishayela ke mina ihlombe. Bafethu kanti ninje Nangu ucebo uthi kanje asiye ku 200. Okay. Siya ku 2000 ke manje. Ngizovota ke okay mase 2000 njengamanje seno 1.350. Sino 1350 manje. Ushona Spoon phela velela simbone. Sizothi ngempela uShona Spoon metha sikhokhe ngesha. Amnelo bengilizelile guys. Lokho nje ngilinde confirm eka Sizani Fry Head Hung Lion. Iyona siconfirmile. Esizwane, angisho ufakile esizwane. Ufakile 50. Ufaki athi ngibheka notification yakhe ethe malini. Ithe u50 rand bese wafaka usamngemnembe, ufaka u100 rand usamngemnembe. Njengamanje sino 1.350. Hayi. No 30 rand ufakiwe, u20 rand. Umkhaya. Umkhaya ufakile lo wasenquthu.
Thi ngiyobheka la. Suzoshonda ngokukhakha ngehlala. Nansi esisibisi ufakile ngempela. Khona ufaka u2 Khona nje ngifakele 2 rand. uThimson Uthango, uwayithango, uThimsom Uwayithango. ungifakele Oh. uThimsom ungifakele 200. Uwayithango nje Uwayithango ufakele 2 rand. ungifakele nje 2 rand. Ngiyabonga isandla sendlula ikhanda. Wayithango. Uwayithango ke nje ungiphela isiphihli sika 2 rand. Kodwa yini wesheni? Yini wesheni ngoba phela la ngiyakhankasa nami ngixakekele nawe uzongifakela usheni 60%. Abantu basheni attendani comment yakhe. Ngaphela shuthi mina ngiyaganga. Shuthi ngiyaganga phela mina. Ngisho. Lapho ngeke ke lo usinda ikhona into ayisho. Njengamanje siya 2000 madada. Njengamanje siya 2000. Yes, yabona ithi 2000. Siyavala. Senze session S3. Awusivalani manje ngoba phela ibattery likhona. Isession is3 vele lesikuyo. Yangena. Wayifaka uSamke Mnembe futhi 100 rand. Samke ngiyabonga. Ubani uphi uSamke akavele phela uSamke Mnembe. Samke Mnembe ngiyabonga. Nangu Shun Wespoon. Uphi Shun Wespoon? Nangu bemlanda Shun_Wespoon 224. Umseshi ngimbona. Sengifuna nje mhlawumbe uShun Wespoon sefaka 1000. Hayi usibulela uShun Wespoon ngemali. Ngiyabonga Samke Mnembe usuvela kangaki la iPhone yami kabili. Usuvela kabili futhi uyalandelana. Samke Mnembe wathi sizaka ngo100 rand wangiphinde wangithi 100 rand njengani thiwi account yakhe private ukosi yami. Ba uShun Wespoon? Ujesu. Sizoba private nathi. Nizozibona sesi-private. Siyabonga kakhulu bhuti uShun Wespoon inkosi yami ungasikhokhisi ngesha. Siyabonga kakhulu. Madoda naze nangisupport kanti indaba vete. Should benifuna nje ngizele kini ngizoyicelela kini mathupha. Ilokho benikufuna. I-private account kodwa kushuthi kile yaba public because ngeke abe nama followers angaka engakaza be public. Ayishuthi. Mani ukile uyayivula ivale. Ayihleke uthabani. Seningiphile madoda ngiyabonga. Ngicela ningayiki. Sasikubani manje ngithi bese ku 350. Sasiku 450 phela ngoba ungiphindile uSamke Mnembe ngo100 rand. Sasiku 1450. Nakuphinda ngo9 rand ishwele. Khona ngifakela u9 rand elithuli. Luthuli shame siyabonga. Siyabonga kakhulu. Uyavela u9 rand ngapha. Sakumele nje mvedaneni. Hawu naku ngena 110 rand kwahlazakazi. Ngiyabonga Sipho Samabhele. Suka. Sipho Samabhele ngiyabonga sesino 1650. Awu sekushada malini nqol u350 sibe no 2000. Esino 1600. 1650. Sekushoda malini u200 and lokunje. 450 phela. Ngo600 and 50. Kushoda u350. Shoda 350. Hayi uSamke Mnembe waphinda wangithi bhadla ngo50 cent. Ngiyabonga. 50 cent. Oh. Hayi ususebenzile uright nalo. Usane ufune lokho evela nje Capitec akafuni ukusala. Akafuni usane ukusala. Nangayifaka futhi. Sesino 1700. Uyafuneka sekushoda. Sesino 1700 sekushoda madoda umalini u300 sihlanganisa 2000 Samke Mnembe mfethu ngiyabonga. I think kumele ngenze ivideo.
ayikho itenshi. And ayikho shame nje. Ayikho. Ngola kodwa namhlanje sesivote ngamalini. Iyafika la. Hayi, Azakusendeni. sizongena manje ku-2000. Manje siyangena madoda mina Wena ngene. lungisana ufaka imali yelo ubeneza la. Manje siyangena madoda 150 cent. It's ulindile bungakafiki ke lapha. Awakafiki. Mhlawumbe usajika amakhona. Mina ngizolokhu nje ngililize. Mhlawumbe usalala amajuba. Uyabona samba amajuba. Hamba ngevura. Yelena uyabona ikhala amajuba. Hamba ngevura. Uyabona kala. Hamba ngevura. Samba ngefura. Hamba Hey samba ngemoto. Hamba ngevura. Uyabona ikhala amajuba. Hamba ngevura. Wayifaku aphiwe. Ayena. Wayifaku aphiwe. 100 rand. Sashota 200. Sasino 1800. Bazokhala ngapha amakhala nomsedu. Ngibaphe mana busike sathi. Wejesu. Angibaphe mana. Bafethu. Webabo. Shota 200 sithi 2000 bese ngiyavota ngawo la manje nubone. Ubone Live. uhamba Ngifake live la kini phakathi manje 2000. Ay, ngilinde kushota 2000. Men's. Awu Uthi siyasebenza akutatazelwa awu sambi sokonwabo. Okay, khona obuza ukuthi yani imali efakwayo. Imali efakwayo yokuvotela ugandaganda ukuthi awini imoto finish kulula nje. Nkosi mehlo buhle mehlo. Ngiyabonga kakhulu nje ngenza kwethu kushoda 200 njengamanje Yebo, kushoda siyavota, 200 webetha. njengamanje. Siyavota kukhona ukuthini. Ngiufake yini 400. Yebo engarage. Awuzi. Yebo. Ukuthi nje ngiwena imoto ayikho enye into. Good meeting me only in 29. I'm like trying to uthini singaka. Usibonile sesingasizwa kahle thina ku WhatsApp wami. Ha, bayifaka u200. Usamkemnembe. Kanti usanemnembe yini ngempela usamkemnembe. Sengithusa ke naye. Samkemnembe kodwa idatha leli libikayo. Kade angikho la ngiconnectile ngedatha lase. Connectana. Okay nje manje sisi. Yebo sawubona wesamkemnembe lo 200. Ngiyabonga kakhulu wesamkemnembe ethi Ngisusa ngimcheck. into siqale phansi. Ayi cha umuntu wesifazane kodwa umuntu wesifazane niyasupportana. Oh mama bethu. Wothi ngibaleke enqola ke ungaqali phansi uzoqhubeka khona lapha. Khona 200. Man. Iqala ku 50 imali. 50 rand. Okay mana Khona u50 rand angithi? Eqaleni. U250. Eqaleni. Eqaleni khona 50 rand. Mana isinvete eqale phansi sibale kahle. Okay. 50 rand. U50 rand angithi? U250. U300. U100 rand. U100 rand. U150. U50 rand. Hayi ngigejile. Ugejile. Cancel. Khona 50 rand abaningi abantu. Ngikhansela. U50 rand. U50 rand. U50 150. U50 rand. Angisakuzwa. 50 rand 150 rand. U50 rand futhi. U55. U200. U100 rand. U300.
u200 u50 rand u100 rand u100 rand u110 Bana 100 rand. Ish, yabona la. That's 100 rand. Lazi 1,565. u50 rand Lazi 50 rand. plus u100 rand plus 200 short 100 rand short 100 rand schedule short 100 rand kuba 2000 Owodwa nje. Owodwa. bebe ngathi nje Plus sinamuva liyabukwa. bengathi 50 Sinamuva liyabukwa. ziyakhala kodwa athi ngivote athi ngiyifakele mina lo 100 rand osele yabo hayi angiyazi tenshi Ayikho. nanku u2000 athi ngisule ikhamera 50 rand futhi wena. yebo Ngicela imali zami endindaba. Izobabaza. bafethu ngikhipha nisho leya filter ngoba ngifuna nibone kahle into eyenzekala Kule phone. na u2000 ngufakile Hawu khona sangenayo. Hayi hlaphe report le. i-report yalo ya 2000 uyavela kodwa 2000 la kini Le black house kakhulu weGanda. Noma ngisho la. uyavela ababoni asiboni Ucishe le phone. bafethu thi ngiflip ikhamera okungcono kuzovela kahle ngiyafuna ke niyibone la nanku niyawubona Suka. niyawubo ubhala ukuthini Webaba. ubhala ukuthini ubhala ukuthi vote to drive niyawubo u2000 niyawubo ubhala ukuthi vote to drive hayi aningibongiseni sekuze kwahlangana aningibongiseni we aningibongiseni bo sekuze kwahlangana aningibongiseni bo wenqola bhala la u100 rand siyaqala manje isession ngicela ukunitshela ukuthi isession S3 leso iqala S3 thula sisano 100 rand Siyavala ingale session. ayiwogcina manje Masifike sathi 2 siyavala. masike sathi yabo sebeba ngaka abantu ababukela lo live njengamanje sebebaningi kakhulu sebeba 1 sebeya ku 1000 nabo ngokwabo and kuma likes sesiushayile 100k 100k isession yes4 bafethu le Nangade bihlela. Bado. isession yes4 le bafethu nakho ngivalile ivote to drive ikhampani ephethe umama Mamthembu kule company umama Mamthembu winisa ngeemoto waqale wenza icompetition yobhuti uMbeje waphuma naye uMbeje hayi nqola khona ufakile ubhala ukuthi nje kha ireference yakhe angikwazi ithi nje kha u200 sesino 300 Kulungile Nkosi, sazi siyabonga. bafethu ngiyabonga 24,000 onke halal. 24,000 onke halal. bafethu
Sesebenzile thina. Ekuqaleni konje siphume sithi bani? Khathi sithi siye town ifikile ku 1000. 1.5. Beku 1.1. 1.1. Qale nqa. Oh, 1.1. Beku 1.1. Sumphindile lo 1.1. Asivaleni manje umuntu aphumule. Aw, kahle bosisi. Phumula wena. Mina ngiyasebenza la. Ubuyeleni. Ngiyabonga Beckville. I-account number ithi nje madoda. Usulisusile iphepha le-account number. Ngiyalibuyisela Kusuka madoda. abantu abangani bami bavele bambhalile masinyane. Ethele ezinye imoto asidlali la. Ngizobe seningigquza ngayo njalo. Senithi uyaphapha nemoto yethu. Wawiniswa yithi le moto usuyaphapha. Usuyaqina. Hey ngoba niqhuzani nina umuntu phansi. Noma seningigquza ngayo le moto akunankinga phela. Ngisupporteni. Ngiyowamukela ukuthi ningigquza. Amzuqina wena nemoto ethu. Noma seningibhodloza ngayo le moto le. Ngigquza ngayo ukuthi ubhuti uyamanje. Umpa ayingeke ungiphathele amanzi okuphuza uphuma ukuyo toilet. Hey ngeke sisi. Ngeke ngiphuze isihlama mina. Selibuyile simuzi. Ayangisekho ke madoda ku number 5 njengamanje. Yes, u20 rand uvumelekile, u10 rand uvumelekile, u30 rand uvumelekile. Ade nje bengifayela ngisho 9 rand cabanga. Bangifayele ngisho 5 rand cabanga, ngisho 2 rand bangifakelile. Selibuyile simuzi. Lebuyele simuzi. Kalela abantu abami. Lebuyele simuzi. Lebuyele simuzi. Madoda, I'm not sure ukuthi competition izophela nini, but they said i-competition izophela ngomhla ka 8 January. So by mhla ka 9 January umuntu uzobe senemoto yakhe. Yimi ke loyo. Ngepha seningivotele yangathi wanguwini. I-account number yiyo lesi esiphongweni ganza kwethi 208 34 34 931. Mawuyiregister ku-Capitec kwakhe izothi Miss N Buthelezi. So indlela elula yokuthi ningivotele ukuthi ningitransferele imali bese ngiyanivotela mina la live nibuka. Hayi ukuthi ngizoyidla imali ngengidla. Yazi seningifundisa ukuthi ngeke ngikwazi ukuba broke mina nikhona nina. Ngoba nisho ngaba broke ngizongena ku live nginicela ukuthi ngicane ngitransfer ama 50 rand bese ngiba nemali. Angikwazi ukuthi ngingaba live ngingaba broke ngiyitshitshi. How to book me, uthatha inamba eku bio yami ka TikTok ungifonele. Kuleyo number uzothola mina noma uthola usisindoni bese uyangifonela. Kanjalo na ku Facebook ikhona inamba uyangifonela. Sesizo dlala kanjani ke thina. Hayi siphelelanga thina. So dlala kanje. Amajiji ayiwala lelelele. Ngithi mina kini sisano 300 njengamanje. We are going to 1000. Sekushoda 700 ukuthi ngihlanganise 1000 bese ke siyavalelisana sizobonana kusasa. Ntambama. Ngizoba live kusasa ntambama ngo5. Mele ngiyopheka. Account number yona. Account number yiyo lesesiphongweni ganza kwethu. Sishoda ngo700 ukuthi sifike ku1000 njengamanje sisano 300. Ufakile ushoni wespoon 100 rand. Wawufaka ukha
u200 shuthi sisana malini sisano 100 rand sano 300 rand. I-post ngayenza ngicabanga ukuthi i-post ayingisebenzeli because ngayenza nina nangilokhunja. Ngayenza nina nangiziba ku-post. Azange nize ninginake-ke nje. Ngipostele ya post nangiziba nje. Nangiziba nje ibhadi. Ngilibhalile iphepha bathi ngibhale iphepha ngalibhala iphepha. Yabo inkinopho. Xakekile webhuti. Ngalo 100 rand wami. Cela ungiculele ethi aningibongiseni. Uphi qala 100 rand ngubo. Sekuze kwahlangana. Ithi silinde unqola abuye toilet. Bese ke singiyaculela. Ilula nje. Hayi usubuyile. Usule kahle kodwa. Uyabe pha? Ngiyaphuza. Uyigezele izandla? Nekhanda. Ungiphathele kamanzi. Nkosi yami. Oh, aphuza-ke nkosi yami. Oh, akunankinga-ke kodwa. Mayena shem yazini ngiyacela madoda. Siphusheni le mali madoda. Ukhona obuza ukuthi kufakwa kanjani, kufakwa kiphi imali, kufakwa kule. Faka kule account number 208 34 34 931. Uyafaka le mali le kugandaganda uzovota yena manje la live enikhombisa ukuthi usevotile. Njengamanje sisano 300. Sekuze kubuya unqola ningakawukhuphuli lo 300. Imali yokuthi ngiyavotela ukuthi ngiwina imoto umzukulu kaJomba. Yokuthi ngiwina imoto ngiyavota la. Kahle kahle nje ulive ukuthi